Ngibuyele kwi-channel yakho wengunqa phambili. Ufike igama uPastor Winningi sibe ngokuyithoba sibe ngokusehlisa. Sibonga ithuba elokukhuluma nangokukhethekile. Ngale kwaloko sizochazela amaphupho amabili amathathu. Soxhila kumbala ogray, kumbala ompunga olikaMageba. Efuna sikubheke la ulombala ompunga nombala ogray ukuthi usho ukuthini. Mhlawumbe uma uphupha lo mbala loyo kungasho ukuthini kuwena ngaleso sikhathi. Kodwa ke before we go deeper asiqale sibonge kakhulu sinqonqoze kubantu abalandela i-channel ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu anandisele, uNkulunkulu elivele iminyango. I-channel i-reach u10,000. We hope we're going to reach 100,000 someday ngenxa yokuba khona kwakho njengombukeli wayo nomlandeli wayo i-channel. Asingelela sigxile kona amaphupho la. Sikhulumela ngombala ompunga, sikhuluma ngombala ogray. Okumbala ke la iBhayibheli elokuchaza njengombala omuhle kakhulu, umbala ochaza isithunzi, umbala odu. Uma kwenzeka la kubo umuntu kophupha la ubona umbala ompunga, uPaul uhleka kakhuluma ukuthi into lezakho zimpunga, noma ke into lezimpunga lichaza la ukuhlakanipha noma lichaza ukukhalipha emkhakheni othile. Futhi lolu Paul ngaphinde lube uphawu lokuba indlula buchopho noma ke incitha buchopho noma inzululwazi kulowo mkhakha okubona njengamanje. Kanti ifunda kuIzaga la 16 verse 31 la ikhona ithi izinyo lezimpunga ziwumqhele obukhazikhazi okutholakala endleleni yokulunga. Kanti ke la uma ngeze kuba umuntu ophupha mhlawumbe ubona la umbala ompunga futhi at times kuba uPaul ngaba luphi lusho la ubuthakathaka noma ukuntula umhlahlandlela wokuphila. Futhi ngabe kusho ukuthi awukwazi ukuthatha mhlawumbe inqumo ngohambo lwempilo efanele ngabe uyalithatha njengamanje noma unokudideka noma ke unabantu abangengela ophathe noma umuntu okhohliseka kalula uma abantu begxisha ngezimfundiso zamanga. Funda ke la uHosea 7 verse 9 la khona ethi ngabezizwe baqeda amandla akhe kodwa yena engakuqapheli, izinwele zakhe zifafazwe ngokumpunga kodwa yena engaboni. Kanti ke la uma ngenze uphuphela imbuzi noma izimbuzi ezimpunga, uPaul loluhle kakhulu nolichaza ukukhanjelwa nokuvakashelwa amathongo olungabe lusho la ukuhamba kahle kwezinto zakhe esikhathini esizayo. Kanti futhi uma uphupha la ubona noma ugqoka ingubo ezimpunga, uPaul singachaza njengolubiko makunjalo olungachaza ukukhungathwa noma ukukhungatheka osukubambile uguquguquka mhlawumbe kwendlela wena osukuzizwa ngale sikhathi leso noma ukungabi nalutho empilweni njengamanje. Nanga umuntu uma kwenzeka la kube ukuthi uphupha ke ubona mhlawumbe ugibele uyayibona le moto noma uyigibele noma uyayishayela imoto enombala ompunga. uPaul uhle kakhulu lengane yakwethu nolibika imali engenayo ezinzile noma luzosho ukwenza inzuzo ezozinza. Yabo futhi lolu Paul lungaphinde luchaze la ukuthi ungenze kuzothola umlingano oqotho noma othembakele maduzane noma ke loyo muntu onayo njengamanje currently ku relationship umuntu oqotho nothambekele. Ingakho ungawubona umbala ompunga engathi umuntu osihambela ngemoto la empunga uyayishayela uhamba ngayo. Yabona? Kanti ke la uma kungenzeka futhi ubone la impisi noma mhlawumbe inja empunga engenaludlame, uPaul oluhle nolusho ukukhula ngokamoya olingasho ukusabalala ngokamoya. Kanti futhi la uma kwenzeka uphupha ubona inja noma impisi empunga nalolu futhi selichaza njengophawu oluhle uma ukuthi inje ngalo nolusho ukuphila impilo engenaso isici noma engenalucopho noma elisho ukuthi umuntu ohloniphayo umthetho noma izimiso ezithile noma kungasho ukuthi uyazazisa iziphathimandla noma abantu abangaphezulu kunawe. Futhi ngabuye kusho ukuthi kungenzeka uzokwazi ukuthi uphothule ngempumelelo lokho osuqalile njengamanje ongaba yifundo noma uqeqesho olithile noma uzothola umvuzo okhethekile noma kungenzeka ke maduzane uhlangene nabantu abaqavile abangashintsha impilo yakho noma uzothola umsebenzi ekade wawufisa. Kanti futhi
uma kwenzeka uphupha la usubona ikati elimpunga noma umntwana wekati ompunga, uphawu luphi olungaxwayisa ke ukuthi awuqaphele abangani bakho omphumbulo laba, noma qaphela abangani bakho bangabazenzisi futhi bagcwele mhlawumbe inkoshiso. Kanti uma uphupha la uzibona uzama ukugqoka noma uthenga ingobe ezimpunga, uphawu la olungabe lichaze la ukuthi kungenzeka usenawo amandla okuzabalaza empilweni. Kungenzeka mhlawumbe lisho futhi ukuthi usukulungele ukunikezela noma ke ukuphonsa ithawula emizameni yakho. Kanti futhi uma kwenzeka uphupha la ubona ke lo mbala ompunga, uphawu olungaphinde lusho ukukhungathwa yisithukuthezi nesizungu, ikakhulukazi uma ungazange ujabulele lo mbala noma ukujabulise lesikhathi ubona. Uma kungenzeka uthi uma uphupha ubona amakhehla noma izalukazi esezimpunga emakhanda, kusho ukuthi kungenzeka maduzane uzohlangabezana nabantu noma uzodibana nabantu abayizincithabuchopho abazokunikeza mhlawumbe ulwazi oluyinjula, ulwazi ozokusiza, noma kungenzeka uzothola ukucetshiswa okukhethekile kubantu abathile, noma uzothola ulwazi lwekhethelo kubantu abathile lo emkhakheni othile. Lindela ke ukuthola ingcebiso lapha noma ukucetshiswa okuhle nokujulile kubantu abathile noma bangaphezulu kunawe. Uma ubonela amakhehla noma kungasho ukuthi umuntu onobuhlakani noma uzoba nobuhlakani obuthile ongenzeka abe injula buchopho maduzane. Kanti ke sibonge nethuba. uNkulunkulu elibusise, uNkulunkulu elisikelele, uNkulunkulu evule iminyango, uNkulunkulu enandisele ngaso lesikhathi. Ngakhohlwa uqhubeka ngisapho lethandi sabona.